Ibandla lenkosi masukubesithandwa zami. Amen. Ngiyaphinda ngiyanibingelela amanazarete amahle enkosini. Ngibonge nokuzinikela kwenu nize kulomhlangano walapha Ekuthuthukeni noma izulu lithi lilento eliyona. Kepha ke noma ngabe izulu lina kanje, noma ngabe ilanga liyashisa, noma kuneyiphepho, konke lokho kudumisa ubaba mkhulu. Nathi ke ingakho sikhona la kuba nathi sodumisa yena baba mkhulu. Ingaze ngikhohlwe, ngiyacela ke njengoba sihlangene la, izulu lilesimo esikusona, ukuthi mase niphindele emakhaya Shembe bambe nani ninofe emakhaya niphephile. Ngoba nje basihlangene la, ngesabatha edlule asiphumelelanga, sasabatha emadokodweni. Namhlanje ke umhlangano uyavalwa. Nombani uzocela kuShembe ukuthi lokho usizele mkhungete ke limdedele. Nabagulayo bazocela kuShembe ukuphila, ngoba uShembe nje yedwa nje unguphila. Ngiyekwenzela ukuthi amanazareta ngento yawo ayayithanda into yawo. Ngifisa ke nama ngifisela ke nalabo abafikile bezobona noma bezivakashele noma bezocela uqaqelwa inkinga ezithize befike ngosuku nje engathi bahamba inkinga zabo seyiqaqekile. Thina ke impela sijwayele, sinesambe size sibuye siphuze futhi. Asime ngoba sithi masiya eKenani sime kwakuthiwa liyana. Mase usuku kuthi umhla ka1, awubu umhla 2 umhla ka1. Kodwa ke ngizocela ke ukuba mfishane ngoba nama ngithandi niphume la ethempelini sekhona sebefuna ukuyiswa kodokotela ngoba ngiyazi siphila ngokuhlukana. Khona abantu abanezifo abangayizwani nemvula kodwa abathandayo ukuba senkozweni.
ngicela ngathi uShembe-ke angathi ukubavikela kancane. Izanini ozizweno
Siyabonga abantwana baNkulunkulu. Nkosi zinibusise. Ngisukuma nokubongela izwe lapha eGauteng namafethelo. Kunjula uShembe namanazathu asebhlini. Ngoba uShembe bayengasanivakashili. Aloyihlola ukuthi ngabe nonengani umntaka Mayisa. Ngokushaba bayifika ezweni la ngakini. Sijwayele ukufika nezimvula. Eba namhlanje ngathi sifike emvuleni engakhulu. Siyacela ke ukuthi uNkulunkulu mayesifa asiphe phela asikalele. Ngoba imvula iyisifo. Bayamuka kwezinye indawo nje. Abanye bayicela abalimile, abanye bayamuka kwezinye indawo. Bayabajabula kwindawo yakhala. Siyacela ukuthi uNkulunkulu mayesifa asiphe abuye abambe phela. Nabona namhlanje sijubile nje basila. Ngani? Yakumenzela ukuthi umuntu ngento yakhe ithanda. Ngiyakhumbuza ukuthi njengoba ngilapha ngwenu angizile uzonishumayeza kepha ngizonivuselela ekholweni nakho ngoba vele namakholweni ngizonifundisa indlela yokuphilelana nabanye abantu nani yokuphila nje ninodwa khona ungijabulisa kakhulu ke manje ukulibona nimunye wasethuthukweni lowasethemba lethu bemoya munye behloniphana bethandana uthando labo ulibona uthi libhaliwe ebusweni babo abazenzisi ukuthandana sebayathandana ngithokozisa lokho kungijabulisa ngoba kubona ukuthi into engangiyikhuluma iyenzeka Uzongifundela ke incwadi la Eperu Eperu 13 verse 1 no 2 abantwana bakaNkulunkulu bayathandana bahlukane uthi
Awusitholile baba ungangifundela. Malume njalo uthando lobuzalwane. Malume njalo uthando lobuzalwane. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi. Ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingilosi bengazi. Ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingilosi bengazi. Ba Iyangijabulisa ukubona owasethemba lethu nowasekuthuthukeni bemoya munye bethandana behloniphana ngezikhathi zonke. Ingakho nje incwadi ithi malume njalo uthando lobuzalwane phakathi kwamakholwa. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi. Nabafikayo bezocela ukungena kulo muzi wasethuthukeni lowavula amasango. Ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingilosi bengazi. Umuntu mayebuza wena uphambili womphendula kahle ngoba ngeke uyazi ingilosi ukuthi uyofika nini. Nokuthi yobini imbetheni igqoke kanjani ngeke uyazi. Ngoba asazi ngempela noma ingilosi zinawo amaphiko yini noma zihamba nje basamba nje. Anobaphatha kahle abantu ke mabecela ukuzala kulo muzi. Libangenise. Ibanike umthetho walo muzi. Ngoba abanye bangenisa ingilosi bengazi. Ungabe futhi mkhulu kakhulu kunabanye yiba mkhulu nje bese bathanda abantu. Namhlanje ngiyawubona umsebenzi engihlale ngiwushumayeza ukuthi ngicela igoli beli ngiyalibona igoli lihlangene manje. Ngiyacela ukuthi nize ningavumi uma bangene phakathi kwenu. Ngoba uma bayithandi into enje. Ufuna njalo ukuhlala kuba nobuxokoxoko nokuphikisana. Ungifundela incwadi Efesu 6 verse 10 no 11. Ungangile wazisi awe nasitha sami
Uthule baba usungayifunda. Ba. Elokugcina qinani enkosini. Nani enkosini Nasemandleni ayo amakhulu. nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani isikhathi zonke zikaNkulunkulu. Hlomani izikhathi zonke zikaNkulunkulu Ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Baba. Ngiyabona nje bonke ngihlanganisa kancane. Ngiyabona manje senihlangene. Seneyinto eyodwa. Ngibone kulosa sikhathi sifikile. Naku ukushaya ibhika. Base bephuma abafana baseThemba lethu. Ngeke ibe yinhle inkonzo ngaphandle kwebhika. Base behamba beyilanda ngase ngibona umsebenzi engiwenzayo. Iklasi yami engilifundisayo liyaphasa 100% wona nami 100% Unyazi. Ngiyacela ukuthi ngabe nisahlehlele emuva. Phela uNkulunkulu uyanithanda. Kanti uNkulunkulu ukuthi uyathokoza manihlale nijabulelana. Ninamelana imini nobusuku. Uheleza moya ukuzwana phakathi kwenu. uNkulunkulu uthanda abantu abahlala ngokuthandana. Ngicela ke nibe qotho ukukholweni kwenu. Uyabona ukukholwa mangakavumi kahle. Soncenga. Ukukholwa kubulawa inhliziyo. Inhliziyo isitho somzimba esincane. Isifane nolimi. Ulimi luyisitho somzimba esincane. Kodwa zombili lezi zitho zomzimba ziyalibhubhisa ibandla. Nokuzwana ziyakubhubhisa. Mina ngifuna hlale nemwe nithandana. Nihloniphana. Uma ngasuthi uzonda omunye la uzonda ngoba kwenze njalo obusesondweni la. Sebafa bonke labantu ababethi usibanibana ngomphiwe. Sekusele nina. Thandanana nini. Ukukholwa ke akube ukuvuma kwenhliziyo. Ngoba inhliziyo iyakuthwala ukungcola, iyakuthwala nokuhle. Iyabuthela nje. Kodwa phela inhliziyo ilawulwa wena mnikazi wayo. Mawuthanda okubi nayo yenza okubi. Mawuthanda okuhle bese lilungisa nonembeza. Unembeza ke phela ilento ethi heqe bawenza okubi ikubuyise kokubi. Bangosana leyo nto angazi uzophila kanjani. Ngoba noma wenza yonke into yalesontweni unikele yonke iminikelo efunwa ecelwayo lesontweni. Uhambo 23, Uhambo 14, Uhambo 25. Kodwa konke okwenzayo uma ukwenza ngenhliziyo elikhulu ungakhipha noma 100 rand, abanye benikela ngo 2 rand. Kodwa uma ukhipha ngenhliziyo elikhulu awuzukusebenzela lo 100 rand. Kuze kube ngcono lo unikele ngo 2 cent. Ngoba usizi lakhe liyozwakala.
ufunde lapho umfundisi. Jeremiah 17 verse 9. Yetuga Yeuseni ngiyabonga batshali kaNkulunkulu. uNkulunkulu azanibusisa. Usithole baba fundeke. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Futhi yimbi kubani ongayazi na. Futhi yimbi ubani ongayazi. Ukusho ukuthi umthetho wenhliziyo yimbi. Yenziwa wena mnazi wenhliziyo ukuthi beyinhle. Umthetho wayo kuthiwa yimbi nakubhaliwe la. Uthi ubani ongayaziyo. Yenziwa umnikazi wayo ibe yinhle. Yenziwa futhi umnikazi wayo ibe yimbi. Ingakho nje ithi umuntu angawuhamba 23 vunule afake ipheshu agide enze yonke into eyenziwe esontweni
kodwa inhliziyo yakhe mayingekho kuleyo nto ngama lo 25 ngama no 14 kwenza ukuzwa khona kodwa inhliziyo yakho mayingavumi usho ukuthi ayikho into ezilo mina ke njengomelana ngithunyiwe ngisithunyo ngiyimukela iminikelo yino ebese laba bangithumile mawunikela ngenhliziyo elikhulu beyikhipha iminikelo yakho ubone njalo wena mawufika la uthi baba ngicela umsebenzi ungawuthuli kanti inhliziyo mawunikela ucela umsebenzi ayikhululekile unikela ngenhliziyo elikhulu mina ngiyimukela phela ngoba phela ngibe phambi kwenu ngisebenzela abanye amadoda angekho ngale ezulwini bese yayisefa le mali yakhe ayibe eceleni ngoba wena unikela ngenhliziyo elikhulu yacela ke manazari manje ezi izinto la ekhaya nawuzenza ngenhliziyo enhle mhlawumbe ngeke ngube ngigqokile sengiya ngasemaphethilweni anokwazi lokho ukuthi masisuke sihlangene la sisuke sobhala amagama ethu encwadini yokuphila sizosebenzela umphefumulo ngoba inyama ishona phansi sizosebenzela umphefumulo ubani uyithola indawo olizayo abantu abasihlangene nasebenzela ukuya kwelinye izwe elizayo manje kulela lizongena ngemsebenzi yenza umuntu ahambe la emhlabeni athi yazi wezulu ngizobika bese ngihambile kodwa ngenifica niphelele lapha wena wasuthi angibuyele emhlabeni kodwa ngazi mangithi ibuyele emhlabeni ukuthi ufike uhambe ngayiphi indlela bese ubuyele emhlabeni noma ukuba yona indlela le kade uhambe uyenza kanti mase sihlangana nawe olizayo sibuze zemhlabeni balokhola ngempela Wasuke kusho ukuthi kungakayiqedi indima ubekele yona emhlabeni into eyona izinto le esontweni nabangani Wenzeneza nibona ukuthi nabangani ababhida kanjani umngane wakho mangabe kade nidla udla kwangena ikholo wavumela eminyango yophendula ucike eminyango ubuye ukuchithe lo kudla umbalo njani lo ungamthembi themba nani nithandane nibe into eyodwa ndiyabona wasila sisezulwini lokuqala sekufanele ke manje sisebenzele izulu lesibili la siyothi mase siphelelwe yiloko esikhuluma ngakho sifice amadoda la ekhaya sifice babamkhulu sifice umkhulu ilanga sifice umkhulu nyanga izulu sifice babuthingo Thiwa wasesikhathi abakhuluma bebakhombe ngomuntu nje uyelewe lesigogweni Asinaya nginhliziyo
sesingavumi usathana sidukisa. Thina sisemkhondweni okuya ezulwini. Futhi lo mkhondo okuya ezulwini ovalwa yithina. Le nto sayiphiwa kwaNkulunkulu asiyikuyiphuca umuntu. Sengiphetha-ke bantwana kaNkulunkulu. Akuphela amanga nokuzondana ebandleni. Kube nokuthula futhi ebandleni. Ukuze into kababamkhulu ingonakali. Lento yona ayithola mahhala ikhokhelwa lento. Kodwa bayazi bathi ifana nayo iphatha kuyikhala zamantongo ibele thina umntungu. Iniphatheseni kuyikhala zabantu kwanina. Ithina umntungu asinipha lento. Ithathane nidle ifa lino. Nkosi busiseni kuzwini. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo samakhulu 215 215. Shumayeli Mkhabela wasethemba lethu. Sawona ngesihlabelelo inkosi imbusisa.
Asibonge. Semhlaba mhlane cha usinelwe intaba yepheza kulilizwe lwemazulwini. Osimasima khahlele ngetshakaza abanye bemasima khahlele ngesiswenya nenqonqodwane nedangabane. Obeva amachabelo kwasifuba sibhinca amakhasane bebhengeza bebhina. Goma basale bayivuma nephepha bethendesa besendelele emaphepheni. Bethu inqopha mlando novela ulobi novela sezulwini abasemhlabeni bahluleka ukuyifunda. Ikhakhasi lemuke nomoya isanu sabonwa ngenyongo siquzi. Sevunye ngabasebuhleli bethinyo sibe nobusi ithula shisa umosi. Imvula esuke efini ihlumbi ithalalisa amaqhubula phezu kwentaba omhlangano. Ugadle ngentaba ihomisi bakusola hleze isola kwathi phezu kwentaba omhlangano. Kwasala kuqethi ngungunu kwathi phezu kwentaba ihomisi kwasala inyoni kayiphumuli. Ingqoqombele igada ngomndanana wengolo kodela bongadele ungiyungiya ngamakhosazana abantu abankulu. Kwabo wagiya ngamakhosi abantu abankulu abenikela usesandleni ungiyinkosi amabhale emampondweni yavenkolo azodlula ezulwini. Kwagiyinkosi akwandlovu azodlula ezulwini. Kwagiyinkosi akwangcobe emaqadini yagelbona azodlula ezulwini. Kwagiyinkosi amazwane emadazana aqolunye azodlula ezulwini. Kwagiyinkosi akwashabalala gelbona azodlula ezulwini. Yasesikhulu kwelaseMonti Hadingi yagelbona azodlula ezulwini. Bantu babangakambotho sitholiseleni. Udumo oluphakathi lweqamaguma namathafa. Yasebathenjini yagelbona azodlula ezulwini. Ibingethu bemuntu yasedumbe kwadlamini yafika luza udumo oluphakathi. Ibiyofakazela amakhosi akwadlamini empumalanga ithi udumo oluphakathi lusekuphakameni. Inhlaseshe siqhuba mzimba zakho zokombe ngugobhoza igazi. Bathi qina khandela bagethezile emagcekelo onyazini nasenabandeni amabili. Phephula umthetho nakho thola mkhumbini ungagwedlwa. Bashiya ntakantiziyo laba bangenobo amadoda amathathu bethi ngojabhekwa khona bedlele kwalapha. Umshisi wephikande logogotha abanyama ngomnyama kalusifa. Abathi bembawula izobaqothisa winduwa wisikese nsimbi ijoko lensimbi. Ibinto zabantu basethemba lethu ngokuthuthuka okwavela nonyazi wasezulwini. Umgoqozi wombubhudla unika ibandla. Athi bantu basekuthuthukeni sincingelane ngokuzwana nabasethemba lethu. Ubungemncinyana muzi wasedigiyela udumo oluphakathi lweqamaguma namathafa. Umdalo udumo oluphakathi bathi umphonsosi zembenge maqede babuse abasekuhluphekeni udumo oluphakathi lonyaka wasezulwini. Ingcwele eqhaqhabe emazulwini inabele kwezimungazanabela zayitakadela okwenkonyana ulukazela ubisikanini indaba esezwa ngedosha abalukandebe ezitsha okwamaphalo obungcobo engalo bangasandla ekazwela abantu ukuthelezela eto ngesandla intendela phindwa isidwa udla kwalubisisa abaxovu balo bekhebezona esesandleni. Umkhabokhabe ephindela ngumabapha afinda inhliziyo uphakelele abakuzondayo kanti baphupusa ibadhamela isihlalo sasezulwini. Ubaphusa imvulo esesephuzu bekhafula baphinde phuzu ekhafula
Unyazi. Unyazi lwasesibuthi usoliyema busisa bakolubusa. Yemakalisa nokalukalisa. Ukasubisa Unyazi ongasepheni nasepheni. Nokubabesho ephansi zizwe. Unyazi wasedluleni mvuniwe. Bathi uNkulunkulu wasemhleni. Eshone phansi zizwe zonke zizwe. Zonke zizwe. Zonke zizwe. Zonke zizwe. Zonke zizwe. Kuyabala umhlangano namhlanje. Ngithola lesasa. Umhlangano usuvaliwe. Aphuma umhlangano womsombuluko ubuye ekhaya ekuseni. Njengoba lo mhlangano usuvaliwe, ngicela ubaba mkhulu ilanga mkhulu nyanga izulu ngoba uthina nokhosana. Ukuba basemuyele emakhaya bandivulele ingozini bakhulule lokho emakhaya ngiphephile. Phinde wena ubulise konke ngikufisayo inkosi ngibusise. Kosi yamakhosi. Kade sinomthetho. Bakhonza basenkosini thine besikhona ekuseni